ungavumi ukuthi indoda ikushiyele ukuthi uyabanda. Ungavumi lalela man, ziningi indlela zokwenza ukuthi ushise nawe. Ziningi indlela zokwenza ukuthi ushise nawe. Lalela, hamba uye esitolo noma isiphi lapho ngakini, even isitolo sePakistani uzolithola nje iqupha lesitoni uthenge nama-holes noma awu-7 ube right umixe together uphuze, cause like yabona nami indlela engibanda ngayo njengamanje ngiyazizwa ukuthi yabo le ndoda le like iyabona ukuthi ngiyabanda yabo, and nayo futhi sinqela ukungitshela ukuthi hayibo mfethu senza uyabanda yabo. And into engizoyenza mina ukuthi ngizohamba nje ngiye lapha my friend lapha ngasekhaya ngivele ngiyithengele nje iquphana nje ngithenge nama-holes awu-7 nginxile ngibe right. Mase-ke ngihamba ngiyosizakazekewi. Hayibo ngiyaniplaga nani, thengani istone iquphana nje lingaka-oli lelo 5 rand liselwe ngazi malini manje, uthenge lona nawe uyithengele nama-holes akho awu-7 umixe together uxukuze emase uyaphuza uzoba right. Into ozoyishisa emva kwalokho ngekasahamba, ngiyakutshela ngekasahamba. Ngeke ngidlala abafana phela hayibo amadoda lawa.